Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sugar Kulu Mrs. Mabhida, Mseleku, Musa Mseleku, the Polygamist, Uthando Nes'thembu, isho esilandelayo kule channel ukhona le Moses Mabhida wokuzibonela bukhoma konke okwenzeka khona namakhosikazi ke abekhona kulezi ithombe engizitholile ze-family kunomayeni, kunomacele, kunomangwabe. Uphi-ke uMakhumalo ngoba phela uMakhumalo siyazi ukuthi uyaswenka, sifuna ukubona umswenko. Hayi ke ake sishayele ihlombe usisi ubhuti othungela umacele. Okwesibili manje ngibona umacele ukuthi hayibo makuyimicimbi unyathela ngenye indlela umacele waze wamuhluma mkhulu bebe bahleke bonke ukuthi ingubo yamamkhulu iyona engithande kakhulu angakayiboni kodwa kahle kodwa nje lesi ithombe engizibonile ngibona umamkhulu emuhle ingubo yakhe ihamba phambili. Ngibonge isupport sisazoqhubeka senza ama reviews Uthando Nes'thembu kokunye ke into ezoba lula mawuzolandela ama reviews engikwenzayo kimi ukuthi ungilalele kuqala before ungitshela ukuthi leave Makhumalo alone or leave Macele, Mayeni or Mangwabe, because isizathu nje ngaphezulu yakho konke sisenza ukuthi sikhulume ingoba bakwi-TV show. I-TV show ke ivela ku-TV mase kuthi abakhona abavela kule TV show bawosaziwayo mabeza ne-family reality TV show sizobe sesikhuluma ukuthi kwenzakalani kulomndeni. Amehlo ami awafani nawakho, engikubonayo kuyenzeka wena ungakuboni, nengikuchazayo uzokuzwa okunye ungakuzwa. Bengafuni ukuthi ngimoshe le video ke manje sengifaka le ndaba, kodwa ke ngithe ake ngiyikhe phezulu ukuze manibuya niwabuka ama reviews because semaningi ukubuke unakho lokho emqondweni ukuthi hayibo uFix SA uyibone kanje lento mina ngiyibone kanje mase singayibangi into engekho, because leyo ukuthi leave Macele alone or leave Mayeni alone, mina I will leave you alone ngikudelete because ilula nje into. Lalela ukuthi ngithini mase mawuphikisa umbone engubekile uphikisa umbona, kodwa manje masuthi leave Mayeni alone hayibo ungenaphi because uMayeni uyi-TV star, uyi-reality TV star, uyena osaziwayo. Manje mawuzothi ngimyeke ngizomyeka kanjani uMayeni ngibe ngiyibuka i-TV show kahle kahle ngibe futhi ngikhuluma ngayo i-TV show? Mina ngizoyeka wena ukukuyeka-ke kimi kusho ukuthi ngiyakudelete kuphela ukuze singayibangi into engekho. Yikho nje ngathi mina mawuza kule channel thatha ukushiye ngaphandle ukuthi uphuma kephi igroup, mase usegroupini buyela-ke kuleyo vibe yegroup because la ngihlaziya i-TV show. Kodwa futhi mangayithandi into engiyenzayo dlula ukuze ungazicasuli, because kuzokwenzeka ukuthi ngikhuluma ngoMayeni amavidiyo awu-4 ngiyamgxeka. Ungayithandi leyo nto ngoba uyithandi pho ulalelelani, dlula. Kwenzeke futhi nangomunye unkosikazi kube into efanayo, wena ukhetha ukuthi ufuna ukucasuka ngoba phela wena ukhona lapha kaMseleku kodwa sikwazi awuyena usaziwayo kodwa ukhona. Angithi manje usucasuka nje ngoba sikhuluma ngomndeni wakho, kanti thina sithi umndeni wakho siyawusapotha kahle kahle ngoba i-TV show siyayibuka, okuyisona sizathu esenza ukuthi sikwazi nokukhuluma ngento esiyibonile ngoba ukuba i-TV show asinandaba nayo asiyibuki ngaba sikho ey'ndabeni zabo. Kodwa manje ngoba banebhizinisi leli abalenzayo okuyi-TV show siyakwazi ukuthi ngoba sesibukile sasho ukuthi hawu cha sanelisekile ngo-episode 1, hawu sanelisekile ngo-episode 5, saze sababona-ke bejabule bewumndeni bephikisane-ke belwe mase siyangena phakathi kwizimpi zabo sithi hawu kodwa ubani uthi siwabhalansise-ke lama-side because akekho umuntu ozoba right omunye abe wrong. Lona unombono wakhe nomunye unombono wakhe, ake siwuhlaziye-ke lo mbono ukuthi lo usuka kuphi lo usuka kuphi kugcine iphele kanjalo. Manje masuzothi leave Makhumalo alone angishiye wena ngoba phela vele mina ngikwazi, hayi ngoba ngikudelela, ngisho nje into elulo kwangempela ngoba le yakuthi leave Makhumalo alone, uMakhumalo usaziwayo
and ukukhuluma ngaye kuyamsebenzela. Yingakho nje simbona nasey'ndaweni ey'ningi. Kodwa mina Sithando, ngoba sihlanganiswe i-YouTube channel, mawukuthi awukuthandi engikwenzayo kumoshela isikhathi, dlula ngoba angeke ungifundise ukuthi phuma ey'ndabeni zabantu. Hayi, anikho serious bandla, anikho serious. Ukuthi ngempela ungatshela umuntu ongamazi ukuthi akaphume ey'ndabeni zabantu. Zona iy'ndaba zabantu kuyenzekani sezidlala kumabonakude, Nkosi yami? Noma ngempela sisey'khathini zokugcina la ukuthi iy'ndaba zabantu esicabanga ukuthi iy'ndaba zabantu mhlampe ukuthi umakhelwane udlule wezinto ethile waseza kuwe-ke kutshela into ongafanele nawe uyazi ngoba naye uyithole ngoba iputshukile. Lena nje eveza u-30 minutes wonke. Sibone futhi ukuthi ikhamera ibihamba la, yikho evela kanje. Abantu abashuthayo shuthi bebehleli ngapha, yikho livela leli side. Uyayizwa leyo nto? Bekukhona abantu abebashutha, bebebalandela abantu noma beyodla bangena nabo endaweni zokudlela. Uma behamba beyophola, bakhona abantu bayabalandela ngamakhamera, babhizi la, kuyadlalwa ney'ngane, nayo ikhamera iyajikeleza ukuze isivezele phela lokho ukuthi ney'ngane ziyadlala, konke kuhle. Uma ikhamera isikuveza-ke lokho abakushuthile, sesiyasho ukuthi hayi bo, bashuthela le ndaba le, kodwa lena ikhona. Angithi phela nathi umqondo wethu usuyagijima-ke manje uthi hayi bo, ayiphelele le ndaba. So uyafika-ke ukuthi wena hawu, phuma kubani. Kodwa mina le nto ngikhuluma ngayo ngiyibuke kweyami i-TV. Ngase ngithi hawu, ngoba vele sibaningi sibuka le ndaba, ake siyixoxe-ke, sesiyayixoxa sesiyayihleba. Manje why uzongilawula? And yini le ekutshela ukuthi uzokhona futhi ukungilawula? Hayi bo, hhayi mina ngibe serious. Lapho le nto enye ongafuni ukuba serious, hhayi. Nayo komele siyichaze ngelinye ilanga. Komele siyichaze. Ukuze ngibe ngi-serious. Ngoba nje mina umuzwa wami uvele uhlale ekutheni wena ubuka into ongafanele ukuthi ngabe uyayibuka. Ngoba nje bekufanele ukuthi ngabe uyayibuka, ubuzoyithola le nto oyifunayo, ungabe usutshela umuntu ukuthi yeke ukwenza ukuthi. Hawu, hhayi, ningayiphoqi phela. Ngoba phela kwesinye isikhathi nawe cabanga ukuthi lo Fix SA iqhamuke sengiyithola la ku-YouTube ekhuluma ngothando nesithembu. Mina-ke sengizomtshela ukuthi akangakhulumi ngomangwabi. Hawu. Hayi esihlanganiswe ama-reviews. Uma ubona ngathi lama-reviews awanamsoco, ashiye. Ashiye. Hayi, azivale le video nabo abantwana bangumsindo.